Sho bafamba kanjani? Sho kanjani kodini? Sho mali mafethu akho? Ma-fried 10 rand. Zilibheka? Silibheke u-10 rand. Hayi bona ifuthe ibhano yenini. Yababa. Kodini? Jonga, xa ungafuna ukuthenga lapha, hamba, sunithethisa mina. Ngoba ngathi ngingathethi ngibuza kahle uma phansi kanjena. Kodini? Ke sunithethisa. Oh, baf. Okay. Jonga, ngifuna ukuthetha nawe, uyanithethisa njengoku. Hawu bafika wena uthethayo la ngithethi mina. Vele kaloku ndiyathetha mina ndingumXhosa, ndithetha gqithi. Uyageza na? Vele ngiyageza. Ugeza nyani ndiyakubona. Ingakho vele ngimuhlaya nje ngiswala namanzi mina futhi ngijwayela kabi ngiyathatha le sauce le. Kodini? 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 Zisa kodini? Uthi ama fry. Uthe kodini? Hamba lapha sesivaleli. Hawu. Hamba.